Awubona. Sawona njani? Siyaphila kanjani? Siphilile nathi. Besacela ukubuza ukuthi wenzani kusasa mhlawumbe zobe ubhizi. Kusasa umgqibelo no angijimanga ngomgqibelo odlule ngizobuyela ejimini kusasa ngomgqibelo ekuseni. Ngoba bengicabanga ukuthi mhlawumbe singashada yini kusasa. We ayisengashada ka8 ngaphandle mawuvuma ukuthi uzobuka naye. Hayi no ngaba uka9 because nami vele khona umunye okhona. Oshade naye. Ukuze kuzobalansisa kahle phela noma engakabikho manje ngoba kuzoba wena. Kodwa masibalansisa ke nami ngifike nomunye nawe vele nomunye siboba u4 kahle nezingane zami ezi5 izingake zakhe ingane. No ake ngicele ku number 1 Yeah. no number 8 ukuthi bayavuma yini ukuthi ishade number 9 mabevuma ke asihlangane ngesonto uyaye esontweni Yeah. nami ngiyaye esontweni ngimfundise umbishop. Hayi wena. Yep, so msethi mase ngiphuma makuvuma number 1 no number 8 bese ngicela ebandleni. Yeah. Malivuma ebandla ke sengiyobuya ke sengizoxoxa nawe. Hawu siyabonga ngoba uyazi ukuthi nje lithi iBhayibheli othola unkosikazi uthola into enhle uthola nefavor kuNkulunkulu futhi mawuthatha mina uthathani ifavor Kusho kuyoba ifavor ka9 ngoba akhona ama favor. Akhona uhlakaniphile.